Sanibonani, ugogo Mseleku lo okhulumayo bakwethu. Niyazi ugogo phela ukuthi usuke ezonilethela izinto. Lokhu okanje nje kuyihlukele kodwa kuhlukile ngoba nako kufana nesifo esisuke sikumuntu egazini noma emzimbeni. Uyabona namhlanje ngikhuluma ngesi sikhathi kuyenzeka kube mhlampe unento lapha ngathi nje ey'nqeni la othoyiletha khona uzwe embobeni ukuthi kunento engathi ziyakutshikiza impeshwana, ngazi bakwazi ngokuthini abanye, kodwa mina ngikubiza ngempeshwana, lezi zilwanyana ey'ncane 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 ngathi impethu ezilokhwana zikutshikiza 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 zikutshikiza. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kube ukuthi-ke ngale kokuba ilezo zilwane lezi eziyimpeshwane bese kuba khona lezi ezinye ezivane othi ongasizwa masiphuma ey'nqeni, otholakala ukuthi umuntu uyahamba usibona sithe phaca la esithweni. Siyathanda ukuhlala esithweni ngoba sithanda ukuhlala kule ndawo lezi obonwa abantu ukuze uhlebeke noma uphoxeke nawe, noma ngabe uthi ugqoke kahle sekuyafana ukuthi awusagqokile kahle ngenxa yokuthi manje nayi lento ilokhu icofisa la kuwena, ayizwakali lento. Ibona ngomuntu isinamathela intwana emhloshana esithweni, uze umuntu esethi sorry bhuti noma sorry sisi noma sorry mama, khona into lapho kuwena esithweni, uthi uyagalaza uthole ukuthi uzophelelwa amandla futhi lento awuyazi ukuthi ungayiqeda ngani. Uzama ukuphuza umuntu oy'kelemu, uphuza umuntu oy'kelemu, ukhiphe iy'kelemu, still lento ikhona lento leni. Bakwethu ngiyanitshela ukuthi ugogo okusukela nje unempeshwane, kusukela nje uney'ngcili, lokho kuthiwa kuyanamathela kubizwa ngokuthi ziy'ngcili. Kungathi akufani nesikelemu ngempela, kona kuyinto emfishanyana nje, uyabona into encanyana nje emhloshana esipacane evane iphuma isibe sipacane kunamathela la kunamathela khona. Ayinqeni nokuthi ingaphuma mhlampe kanti bukade uhleli phansi sikunamathele nasengutsheni, kodwa nje ihlala nje obala ngoba ifuna ukubukwa. Uyayibona leyo nto? Leyo nto leyo gogo uyayiqeda nya iphele nya nya nya. Yonke le nto yokuthi wena njalo uzokopa ngoba yini kuyaluma. Uyabona uma uhleli nabantu impeshwane isikuhlupha ngempela, uthola ukuthi akusahlalisekile, sulokhu uma uhleli esihlaweni sulokhu ngathi unwaya ngaleyo ndawo ohleli kuyona, ngoba manje wenzela ukuthi phela kuyakuluma, wenzela ukuthi kunganakeki ukuthi konke ekulumayo. Ungaze uhambe ngathi uyochama kanti cha ulutho uyokopa, ngoba uyokopa nje uyeza ikhona lento iyatshikiza la kuwena. Athi uma ukopa kufanele kusho ukuthi ufaka umunwe, ukusho ukuthi ufanele uyipicize ngomunwe lento ukuze ingakutshikizi. Uyayizwa leyo nto? Asiqedeni leyo nto ngenxa yokuthi phela iwubunuku leyo nto. Uyayibona nje leyo nto, noma ungahamba uyogeza kodwa nje iwubunuku ngoba kahle kahle kusho ukuthi uma usifica lesilwane esiyimama la eduze vele uzosipiciza njengoba ufaka umunwe, ngoba vele uzamela kona ukuthi iphele lento ekithazayo ngoba iyakitazana. Ayivumi impela unganyakazi impela uma ikuphethe. Uma uhleli nje uthi ukuhlikihliza ikube phansi ngathi uyasivula isinqa, uyasivula uyasivala, uyasivula uyazivala. Uyayibona leyo nto iyahlebana nje phambi kwabantu. Ngiyacela bakwethu ukuthi lezo zinto ey'njengalezo zinto ey'ncane singazinaki, kodwa ey'gcina lezo zinto zakha nje iy'nkinga ziphazamisa. Ungathi uhleli nomuntu wakho uyayizwa into isiyenza leyo nto, isifuna manje futhi uyinwaye noma uyikope uyikope uyikope. Nako lezi iy'ngcili lezi ezithi uma yiphuma ungazizwa zinamathele kuwena. Yonke leyo nto into ephoxayo nje kuthiwa uhleli nomuntu wakho athi umuntu, hawu mama khona into ethile, uyabona nje izomnyanyisa ukuthi ile usuyethuka ile. Yo, usuyahamba uthathela noma ithishi usuyayisusa into kodwa usunomude nje umzimba ukujabha ngoba zona lezi zinto ezizenzekelayo kodwa ziyazenzekela, kodwa nje uthi usunamahloni engathi khona la sewone khona, khona la kungenzakalanga khona kahle. Bakwethu iloko nje ebengithi namhlanje cha ake nginazise kona ngoba lesikhathi silose uthole olunye ulwazi nolunye ulwazi. Sike njalo siqhubeke njalo sifuna ukunipha lona ukuze ningagcini niney'nkinga kodwa ezikwaziyo ukusolveka. Bakwethu-ke yilokho nje bengithi anginidlulisele kona. Siyathokoza kakhulu. Ugogo uyatholakala ku-Facebook naku-TikTok naku-YouTube. Iy'namba zakhe zey'ngcingo ziyatholakala. Ufuna mhlampe ukukhuluma naye ugogo, uyongena efonini yakho uyamfonela, uyayibuza leyo nto ukuthi iyimalini ukuze kwenzele ukuthi phela ubekelele ukuthi ngelinye ilanga usuzokwazi ukuyithenga. Siyabonga bakwethu. Ugogo utholakala endaweni yaseMgababa eThekwini. Siyabonga. Thokozani bakwethu. Siyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu, siyanibingelela. Kunokunye-ke nje ngifuna ukukudlulisa bakithi noma bona bomama benako ukunganaki ngoba bakwethu, kodwa-ke siyayisidlulise phela iy'nto zabo, senze mhlawumbe ukhona lowo oyedwa. Uthole ukuthi umuntu wesimame unenkinga yokuthi nje ubaba kwakhe yena ngisho ngamshiya noma 2 weeks ehambile esebenzini, mayibuza ubuye ngathi khona inyoka ekade ingena emgodini wakhe. Njalo mayibuza ubuye ngathi khona inyoka ekade ingenile. Khona inkinga lapho.
ayikho inyoka kade ingenile kodwa kunenkinga, noma ngabe-ke mhlampe kwabanye isuke ikhona esuke ingenile. Kodwa-ke musa ukuvumela ukuthi wena bese wesiwakawaca nje usuyazwakala ukuthi khona into kade yenzeka kuwena. Musani ukwenza lokho. Hamba uyofuna izinto kubantu abazokusiza, ubatshele ukuthi umchaze iqiniso umuntu ukuthi hayibo, mina nje uma ngithi ngiya kumuntu wami angisakutholi nokujabula, ngisajabuli kahle ngenxa yokuthi uma ngabe ngithi ngiya kuyena ngifika ngivane ngiphoxeke, ngivane nje inkomo yami ibe manzi ibe sidaxadaxa kube sengathi kade ngilelwe ekade engekho noma ngabe inyanga yonke. Kodwa uma ifika nje ufika nje ngathi kade khona into kade yenzeka. Angazi nami kwenziwa yini. Ukuba bazaphatheke kambi uthola ukuthi uzongibuza, hawu mama yini kwenzakalani la? Ngithi uma ngibuza ukuthi kwenzakalani ngani, athi hayibo ubani okade ehamba la, ngoba uma ngizwa ungathi ngisho lo sayizi wami usumncane kakhulu ngendlela esengizwa sekuwebeza ngayo. Kanti cha, ingenxa yokuthi asizame izinto zokuthi izinto zethu sizibuyise zibuye zibe smooth kahle, ithule nje inkomo yakho. Athi umuntu umeza nje eza nento yakhe noma ithenge kamnandi kahle izwe nje yabo, hayi ukuthi izothi ize kahle yabo ingene kahle, hayi dada ubhaqa. Akufuneki lokho, akufuneki lokho. Naye kumjabulisa uyajabha, ngesikhathi ejabha nalo liyajabha ligcine selehla. Angeke asakuphinde okwesibili kwenzeke njalo ngoba akusavumi, inhliziyo yakhe isiyacabanga, usenemibuzo eminingi ukuthi ngabe kwenzakalani. Bakwethu musuke uzukuvumele lokho nakuwena kwenzeke, nakumngani wakho akungenzeki. Umngani wakho umxoxele ngogogo Mseleku, futhi uphinde uthi uma ngabe nomunye umuntu ekuxoxela umtshela hayibo ukumfonele umbuze ngento ey'njalo uyokutshela. Futhi ngiyokutshela ngempela ukuthi cha musukuvuma ukuthi ube naleyo nto. Futhi noma ngabe kuthiwa unamanzi, khona abantu abanamanzi bakwethu, abanamanzi abamanzi ngaphambili. Ukhona umuntu okushaya woma enkwe, shaya woma enkwe ungabi nalutho. Indoda mayiza nje kuwena ize nje kamnandi ukawubhaqi waqi engathi ukumona mhlawumbe uma uhamba endaweni esemfuleni, endaweni enesidaka, kodwa kunodaka olumanzi, umunyathe kuthi bhuti, uyayizwa loo nto. Ayifuneki loo nto bakwethu. Ngiyacela ukuthi zonke izinto ezikanjalo ezizikhathaza abantu besilisa sizame ukuthi sizilungiseni bakwethu. Kube nezinto nathi ezoba yiphunga kuthina esizoziphuza ukwenzela ukuthi siqoqe imizimba, iqoqeke, izinto zethu ziqoqeke, zihlale zithulile nje. Uyayizwa leyo nto, zihlale zithulile nje, ngoba nibone nje baze bathi abantu kwesinye isikhathi ingane nomuntu omdala akufani. Uyazi bashiswa ingane ayinaki itshela ukuthi ngoba mina ngiseyingane, ngoba mina ngise-right, hayi vele ngabe yini nje engenze ngaba kanjalo. Kanti cha, iyazenzekela lento phela idaliwe uNkulunkulu. So nawe-ke ukuze kungenzeki lekelela ngozolekelela ngayo kwenzeke ngendlela e-right, izinto zakho nje zikuhambele kahle. Balobe yibuza nje abantu, kanti wena uyinesa kakhulu la, uyayinesa, uyayicabangela ukuthi cha ngoba phela kahle kahle vele into ehlanganisa abantu bazibathandana yiyo lento, ayikho enye. Uma ngabe uzoyiyeka lento ihlale idaxazela isemanzini, abayithanda abafana abayimanzi, abayithanda abafana ababethi bafika kodwa afika angene ngathi ungene egrawundini. Cha, abalifundi lelo grawundi lelo nhlobo, ngoba ugcine engasazi noma uyiphethe kahle noma uyiphethe kahle. Ake nizame ukulungisa kahle iy'nto zenu, uma befika abantu benu banizwe banethemba, babizwe bekhushulelwa uthando luvuke kabusha, ngoba umuntu uma efika u-right uthando luvuka kabusha. Uyayizwa loo nto, luvuka kabusha. Uyingane, umuntu omdala, unjani nje uma unomuntu nje zinese. Wayibona nje ungalokhu uhamba nje ngathi uzogcina ngathi uyahamba ugwaxa uthi ulele nobaba engathi kuseyinto emnandi nawe uzuthola ukuthi uyajabula. Ayikho into oyijabulayo ngoba loo nto igwaxaza nje, ikhomba ukuthi akuhambi kahle, kuxaxaza amanzi lapha kuze kube sengathi wayiyona inkomo isiyaxekezela. Kanti cha, ayinalutho, wena ungayilesi nesi inkomo yakho ukuze ubaba ajabule. Siyabonga kakhulu bakwethu ugogo Mseleku, uyatholakala eMgababa endaweni yaseThekwini. Abamdingayo bayamfonela bambuze ukuthi ukuphi, ikhona ilocation uyanikwa. Uphinde futhi uma ufona bakuyalela irenki ngaleso sikhathi usugibela ukuthi hambe endaweni ethize eThekwini, uzothola iy'moto eziya eMgababa, wehlaphi kanjani, ubese kanjalo nje sikuyalele indlela iphelele. Ugogo uyatholakala ku-Facebook, TikTok, ku-YouTube. Noma ngabe unalelo dathana lakho nje lingatheni, ungangena la ungena ngakhona. Uma ngibonile usuzofona ubuze, noma ungiwhatsaphe ubuze ukuthi kwenzakalani, ngitholakala phi kanjani. Leyo nto yona imalini bakwethu. Inkomo ithula ntu, kuthule ukuthi manca. Kube mnandi kube nje. Siyabonga bakwethu, siyathokoza. Siyabonga kakhulu ugogo, uyatholakala ekhaya, kodwa kufuna ufone phela uze ukuthi ukhona, ungathi uyeza nje uyangisurprise kanti mhlawumbe ngisedrobheni. Cabanga-ke ufuna uhlale ungilinde phela usuzwagibela nawe ugibelela ubaba, ngize ngisuke edrobheni ngibuye ngize ekhaya. Siyabonga-ke bakwethu.
iy'namba zikagogo ziyatholakala, ama-akhawunti kagogo asuke khona lapho ukade ubuka khona amavidiyo kagogo. Uyakuthola nje konke, kodwa sekubona sekukufona nje ukuqinisekisa ukuthi ngempela kuseyikona-ke, bese kuyakutshela ukuthi kuseyikona, bese uyakhokha, siyaqeda sakuphosela impahla yakho kaPhepu, nawe usitshela uPhepu wangakuwena. Siyabonga bakwethu Thokozani, siyabonga kakhulu.